Gagasi FM News. Isifundazwe saKwaZulu-Natal sesingene esigabeni sesithathu sohlelo lokugomela iCOVID-19 oluqale ngoFebruwari wakulonyaka. Ekhuluma esithangamini sabezindaba, Ndunankulu walesi sifundazwe Sihle Zikalala uthi uhulumeni usesilungele isigaba sokugonya kothisha okulindeleke ukuba kuqale maduzane. Sizothola imigomo ecela u-110,400 ye-Johnson & Johnson ezobe dedicated for othisha. Bazokwaziswa ngesekethe ukuthi bazoyanika ogoma maphi, kodwa kubalekile ukuthi bonke babhalise. Uzikalala uqhuba ngokuthi uhulumeni ukhathazekile kakhulu ngokunyuka kwesibalo sabasuleleka ngaleli gciwane esifundazweni. Ukuthi ama-cases e-COVID-19 aya ngokwenyuka ngoba ku-24 hours lodlule sirekhode 227 cases. Kuzokumleka ukuthi isibalo bese siphansi kakhulu, sesiba ngosuku sibe ngaphansi ka-100. Uma sesibuyela kule namba ukhombisa ukuthi izibalo ziyanyuka. Ezindabeni zeGagasi FM ngingusiphelele Nzuza eThekwini. Gagasi FM News.